Hey kusile ngani zakwethu niyaphila? Namhlanje lesihlanu bafowethu eish. Lesihlanu namhlanje. Niyaphila ngani zakwethu? Niyaphila. Niyaphila. Niyaphila ngani zawethu lapha? Kupahodi, hey, kupahodi. Bafowethu, niyaphila lapha? Niyaphila ngani zawethu lapha? Hello? Niyaphila bafowethu lapha? Chephani screen-ke, seniqalile kuphancebo. Kuphuka lapho ncebo. Kuphuka lapho. Bafowethu chephani screen lapho. Chephani lapho. Hey, ngiwunjani mzala wami lapho? Bafowethu, udaba nalwazi njalo mina uthi sibone. Ubani abakhona njengamanje, amantombazane odwa vele uthi safake. Mantombazane requestan, majongo requestan, andiswa request. Nganza wethu, ngo-directors, andiswa, Chimbane, niyaphila abazala bami. Niyaphila lapho, obani ngizobafaka. Awu Melo. Hey, wemelo khona ubhuti bengithuka izolo ku-life wakhe. Ukhanda lenyoni. Khona ubhuti bengithuka izolo ukhanda lenyoni. Navele naqala ngala mantombazane. Hey, azovela hluphe. Hayi. Ngiqalelani ngalabantu laba ngoba niyabazi. Angazi bathi igciwama lasebox angazi kanjani. Ilo bhuti locula ebox lapha loculela iy'ngane zesikole. Igciwama lasebox. Lo wamashumi nosheleni. Ebox nase-crash loculela iy'ngane zesikole. Ngane zakwethu ngicela ngithephe iscreen. Angimazi umfana onenhlambe nje. Kodwa mhlawumbe niwayincele ebeleni. Unenhlamba la mfoloyo. Hey. Unenhlamba. Bafowethu, ngiyanicela. Awu Melo. Hey, uyathukana la mfolo, inhlambe lapha kuye wayincele ebeleni. Khuphuka lapha babalila amandla. Bafowethu ungena uvale imic. Uvula ikhamera. Uvale imic, uvula ikhamera. Uvale imic, uvula ikhamera. Ungibize ngevukana. Kanti ivukana kusuke umuntu ocula umaskandi. Ozamayo lapha ezamahluleka. Silivukane lelo. Ngicela nje ukubuza lapha. Ivukane into enjani? Kuswela abantu abacula umaskandi laba abangakwazi ukucula kahle.
Akusiboni lathi bacula behluleke. Akusibona lapha. Ivukana. Manje ngimangalile ethi mina ngiyivukana. Kanti ivukana uyena. Wahluleka phela emculweni loyana. Sezama khona lapha ecrash usecolela iy'ngane zesikole. Yibo labacula reggae. Hayi. Hayi lungisani mina angaze ngisho igcikama lase Cambridge angikwazi lokho lo. Angikwazi lokho. Melo. Bafowethu. Hayi. Asiqhubekeni bafowethu. Asiqhubekeni. Unenhlamba la mfolo ya. Hayi mzala mina angiculi mina. Angani ngishilo nje sizokhipha ingoma lapha kungekudala. Sizokhipha ingoma yimi uwe. Bonke nje umo-director bami lesokhipha ingoma lapha. I-album yakhona igama le-album lapha. Izobhathi ngifakiseni isandla. Igama le-album ungifakiseni isandla. Nganda wethu. Ngiyanicela ayila mfoni enhlamba loya. Unenhlamba. Hey, location. Manje. Mina ngigcokama. Gcokama laseboxer. Gcokama lidume ngeboxer. Gcokama lo dume boxer. Funa location. Jwayeli mina. Manje. Suka. Vulela amakhamera. Mawusuhlangana naye umuntu kaMayimayi umbuzo yendoda. Manje. Hayi mina nje. Ukuthi nokuthi. Umkhuhlu umshiye kanjani. Bafowethu, ngiyanicela. Siyaqala lapha kubani? Makabakhe. Igama nesibongo nendawo ohlala kuyo. Angikubonanga lapha mzana. Yebo phela. Njani? Siyaphila kodwa. Yebo mzala siyaphila igama nesibongo nendawo ohlala kuyo. Mina makabakhe la ukhuthala mbandazayo eGcuwa. Siyabonga lapha. Usingile? Ya singile. Siyabonga Maduma kude. Shange okuhle Stephen. Siyabonga Lungelo. Lungelo Msomi sethi. Bani? Nsaka. Nsaka. Adluleni lapha Sithembile yabona ngishilo ngathi mina asiqaleni ngamajongo nafabona laba abahlupha kanje ngishilo bahlupha Sithembile vula umbhobho Ndlovu Sithembile ohlala lapha eJozi.
Siyabonga lapho. Lungani. Hello. Mzala, Yebo kunjani? lithini igcwama from Temu? Hayi gcoba liyathukana lamfulo, hey, liyathukana lamfulo ya. Hayi, Ngazi umfoto nenhlamba kanje. useyozisithuka. Hayi mzala, mina kule panela bengingakaboni mzala, ngingakhethi. Alright mzala ngikhuleka. Abantu abazali bafowethu, ngicela senzeni kanje. Ngeke ngiyabakhipha. Ngiyanikhipha nganza wethu. Ayikho lento. Hawu ngoba Alelisiwe. Kama nesibone indawo ohlala kuyo. Zandiswa. Siyabonga Nkule. Mabhungane. Brakpani eGoli. Siyabonga. Bafowethu. Ngicela find ama-ice cream. Yabo kusenesikhathi kanjani? Aswafakeni ama-ice cream. Awu sabona amabheli. Kunjani mzala wami? Vala nama-mic. Zoe. Ngize nenye-ke lapho mzala. Zoe igama lesibone indawo ohlala kuyo. Siyabonga lapha. Sithembile vela kahle mzala. Ngavele ngathi washitha lapho Sithembile. Vela kahle. Bafowethu. Ngiyacabanga ukuthi nisingile. Ngicela ubone iy'thupha zeni, khupha zandiswa. Nisingile ingane ucela ubone iy'thupha zeni lapha. Uma nisingile. Iy'thupha zeni lapha. Wanelisiwe lapha wenza kanjani lapha? Bafowethu, nibazwile ukuthi bahlala. Ngisacela sithipheni i-screen, sifake ama-ice cream njengamanje. Thiphani i-screen, nifake ama-ice cream. Thiphani i-screen, nifake ama-ice cream. Simphiwe. Namhlanje uLesihlanu ngane zakwethu ngiyacela lapha. Khupha Quentin. Simphiwe. Alright, Putiza. Ngiyaphila kunjani mzala wami? Ngicela ngifake omunye akana network. I-network mdonsa ngempahla enkulu, mdonsa ngamazambane amabili lapha. Nganza kwethu. Ngiyanicela Nkosi yami. Ngiyanicela Nkosi yami. Ngicela nithephe i-screen faka ama-ice cream. Khuphuka Mahlatsi, Moni. Yebo mzala wami kunjani? Ngiyaphila kunjani mzala? Hayi siyafila mzala wami. Nazo-ke. Igama lesibongo nenda. Khuphuka bonge. Igama uMoniwa kaZungu ngihlala ePretoria. I-network yami ayikho kahle. Yaba I-network yami injani? Nangiduma kahle i-network yami ayikho right. i-right mzala. Ekabani network enenkinga yami? Ekabani ngempela? Bathe yami. Oh. Kanjani manje futhi? Hawu. Wemoni. Bathe lapha igama lesibongo indawo ohlala kuyo. uMoniwa kaZungu ngihlala ePretoria mzala. Wemzala. Yiphi into wazoze ngayo? Mzala wami ngize
Ngizimisele ngoNkuleni. Ganza wethu, ngaphandle kwaNkule lapha, ngicela ukubona iy'thupha zenu. Ngaphandle kwaNkule, ithupha lapha, ithupha lapha, ithupha lapha. Bafowethu, ngicela nifake ama-ice cream, ngicela nifake ama-ice cream. Nkule, thatha ithemba lakho kule njengamanje. Uyalamone. Uthi akezi. Uthi never. Ubanena. Bahamba la. Ganza kwethu, ngicela nithephe iscreen. Yabo njengamanje, anisithephe iscreen. Sawubona lapho. Webhuti waseMalaysia. How are you lapha eMalaysia? Uthi never. Ganza kwethu. Ngiyanicela. If you single request. Majong, mani single kwazinhle. Kuphuka lapho zinhle. Kuphuka lapho zinhle. Nkonzo sawubona. Konzo sawubona. Bartender, how are you, bartender? How are you, bartender? Igama nesibone endawo ohlala kuyo Nkonzo. Igama nguNkonzo umncube ngwanongoma. Ntonto sawubona lapha. Vula ikhamera bhuti. Vula ikhamera bhuti. Ngizazama ukuvula yona. Music uze nenye lapha. Bafowethu. Ngiyanicela. Ngicela nithephe iscreen. Yabo anisithephe iscreen. Ama-ice cream amile. Ngicela nje siwafake ama-ice cream. Hayi KJ ngizokushaya lapho wena KJ. Basopa KJ. Induku engizokuqhumisa yona mzala wami lapha. Ngiyakutshela. Induku ezokuqhuma lapho KJ. Basopa lapha. Bafowethu, ngicela nithephe iscreen. Sithembile sawubona. Yaphila bhuti omdala njani? Siyaphila mzala wami lapho. Igama nesibone indawo ohlala kuyo Nkosi yami. Usimthembile waNtsimbi la eThekwini. Usimthembile waNtsimbi la eThekwini. Mzalo singile. Usingile khuphuka lapho noNhlanhla. Kuphuka lapho noNhlanhla. Bafowethu. Ganza wethu, kuphuka noNhlanhla. Zandiswa. Go deeper. TK mzala. Mzala wami kanjani? Ngiyaphila, igama nesibone indawo ohlala kuyo. Untokozo lo mzala mani ngiseCenturion mzala wami la ePitori. Mzala wami impinto azoze ngayo. KJ labo zokushaya. Hey mzala mani ngiyayithandela lapha yana kwaMsomo Ganza kwethu. Ngaphandle kwamaMsomi lapha ngicela ukubona iy'thupha zenu kuphuka lapho noNhlanhla. Go deeper. Mamsomi, thatha umuntu wakho kule nja manje. Hamba umbheka. Bafowethu thephani iscreen nifake ama-ice cream. Thephani iscreen nifake ama-ice cream. Yabo njengamanje amile. Futhi abesigijima le ko-2K njengamanje.
Sizabe sigijima ko-2K, sizabe sigijima ko-2K. Sicela ama-ice cream lapha. Sicela ama-ice cream. Hayi kodwa sibahle kwashanga. Hayi jealous done man. Sibahle. Si-handsome and beautiful. Bafethu. Ngiyanicela, ngicela nithebe i-screen lapho nifake ama-ice cream. Ngicela nithebe i-screen nifake ama-ice cream. Bafethu. Mamsomi, thatha ithemba lakho kuhambe kule nja manje. Uhlala kuphi mzala? Hayi TK phela Ngisesenturon mama ePitori. Awuzange? Ngisepitori esenturon nami angisakuzwanga ukuthi wena ukuphi. NgiseThekwini. Alright, singakhona kodwa ukuthi siqede noma ku-WhatsApp ke. Nokubona ukuthi ngikude kakhulu. Hayi phephisa mzala wami. Phinde ubuye. Ngeke ngishaya ebhani mzala wami. I-distance. Kanza kwethu. Ngiyanicela. Yabona nje manje, amila ama-ice cream. Cha sifake ama-ice cream. Ngiyanicela. Soze ngimemeza kakhulu nje manje. Kuze kuvike uma-stand lapha. Hey, ngaze ngavelela wewe mzala. Bese ngimshaya. Uthi bamba la. Khokhela irent wena. Unani kimi kanti? Bamba la. Nganza kwethu, kuphana umbuso. Khuphuka lapho nombuso. Khuphuka nombuso. Sibusiso Nkosi. Godipha nombuso. Awudala uxolo. Hayi, ngeke mzala wami. So le ntombi eyodwa hayi mbili. Sibusiso Nkosi. Yebo sanibona. Kunjani mzala wami? Niyaphila kunjani? Siyaphila. Igama lesibonge nendawo ohlala kuyo. Usibusiso Nkosi eSprings. Yebo phela. Sivulele ikhamera. Okay. Athi yiji. Ngaphelele ngakera mntanami. Manje. Sibusiso vela kahle lapho. Banza kwethu. Okay, semvelile. Usingile. Yebo kusengile angashadi kodwa kukhona umuntu engihlengisana naye. Nhlekani. Nihlekana lo muntu enihlelisana naye. Xoxeleni phela sizwazi bathola sizohlekana. Nisuke nihlekani. Kunomuntu engizwana naye so manje lo muntu loyo ke sathi ukucabana nje. Wabuyela kibo ke nama sengiqhubeka ke nempilo. Nisuke nibangeni mzala wami. Usabanga indaba indaba zakhona nje umuntu othanda imali. Nangu ke fonela. Sabanga nje imali mina. Nganza kwethu asiqhubekeni. Sebemkhiphile edala uxolo. Bafowethu, thephani iscreen nifake ama-ice cream amile. Yazi ukuthi amile. Sithembile. Kuba nombuso. Sithembile. Sithembile akana network. Inkinga andifuni ukuthepha iscreen bafowethu. Yazi ngizowavala ama-comments.